First Petro chapter 3, soqala lapha verse 8. First Petro chapter 3, siqale lapha ku verse 8. Hallelujah. Isihloko sithi ukubekezela ezinhluphekweni. Okokugcina, manibe nhliziyo-nye nonke, nihawukelane, nithandane ngokwabazalwane, nibe nobubele nokuthobeka. Ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka. Kepha kakhulu manibusise, ngokuba nabizelwa lokho ukuba nidle ifa lokubusiswa. Ngokuba osuke ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle, makanqande ulimi lwakhe kokubi, nezindebe zakhe zingakhulumi inkohliso. Adede ebubini, enze okuhle, afune ukuthula, akujonge. Ngokuba amehlo eNkosi aphezu kwabalungileyo, izindlebe zayo zisekunxuseni kwabo, kepha ubuso beNkosi buphezu kwabenza okubi. Pho, ubani onganilimaza uma nishisekela okuhle na? Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe. Ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki. Kepha ngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhliziyweni zenu. Nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba elikini. Kodwa kube ngokumnene nangokwesaba, nibe nonembeza omuhle, ukuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe labo abathuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu. Ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle, uma kuyintando kaNkulunkulu, kunokwenza okubi. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono, olungileyo ngenxa yabangalungile, ukuba asikise kuNkulunkulu, ebulawa enyameni lapho ephiliswa emoyeni. Haleluya, haleluya, haleluya bazalwane. Kule ncwadi bazalwane ka First Petro chapter 3 uverse 8. Isihloko sakhona sithi ukuhamba ngokubekezela ekukholweni. Haleluya. Yebo bazobe sinohambo. Haleluya bazalwane. Kukhona nje ukuhamba nje lokhu ukuthi siyahamba ngoba sijwayele ukuhamba ngesikhathi igxathu. Kodwa khona lo hambo olusuphethe thina, uhambo lokholo. Haleluya. Sihamba siyabekezela. Yey, sho ukuthi akumnandi. Kukhona futhi siyahamba, kube khona izinto ezishaya ekukholweni. Nkosi usimbusise. Siyahamba ngokubekezela ekukholweni. Uvesi ethi uthi okokugcina manibe inhliziyo nonke. Haleluya. Okokugcina. Yey, inhliziyo eyodwa. Haleluya. Bengathi masikhonza wonke umuntu singaba lapha kusefi. Inhliziyo zothi ifakwe la zonke. Bakhonza uma bebikho inhliziyo ebheke eceleni. Haleluya. Cha ayibe sinenhliziyo sonke. Haleluya bazalwane. Ngoba inhliziyo iyahlupha bazalwane. Cha inhliziyo yimpi. Ubani umuntu Okokugcina, manibe inhliziyonye nonke, nihawukelane, nithandane ngokwabazalwane, nibe nobubele nokuthobela. Haleluya. Bese siyahawukelana. Yes, khona ke siyahawukelana. Yey, umbona omunye ukuthi hayi kumbe ekhaya kudliwa kahle. Hayi kwakho nje kuhlala kude amafriji kugcwele afriji la ayikho inyama lokhu uhlobo lwenyama lungekho. Yes, siyahawukelana. Wabona ukuthi laphana abantu kudliwa kahle. Thenga phela uhambise isishumba nakuthi kusami. Hey, ake nidle nani. Haleluya. Awubakhombisi ukuthi bayahlupheka. Uyathenga, uyanikela. Fana noma masebenzeni, abanye bagqoka sebenzeni, banazi abanye kuthola impahla akukho kahle. Zama ukuthi ukhiphe ngoba senzenjani siyahawukelana. Abangalamba abantu sikhona ebandleni. Haleluya. Hey, kusho ukuthi bese uthi hamba ufudumale mzalwane, inkosi izokusiza. Yebo, hamba ufudumale, inkosi izokusiza. Yebo, khona isikhathi sinala pha wenze khona i-practical. Umnika ukudla kwempela, ungasho ukuthi nje hayi hamba othandaza inkosi izokusiza. Fanele ukukhiphe ukudla kuzwa, uyikhiphe inyama kubizwa ukuthi hayi hamba uyodla nawe ufane nabanye abantu. Inkosi yomzini kusiza. Siyahawukelana, sibukelelana. Haleluya bazalwane. Haleluya. Siyathandana njengoba bazalwane njengoba kade ngisho sikhuluma ngothando, siyathandana. Ah, sinalo uthando ebazalwane. Abazalwane nje bayathandana. Niyanazi niyathandana nini. Niyathandana, siyathandana nje. Akekho ukuthi hayi lona ngathi angizwa kahle. Lona ngathi akasini-class lami. Hayi, ngihamba nalaba abafaka ama-coats. No, siyathandana sonke singeyodwa. Haleluya. Ngoba sesiyathandana Nkosi yami. Haleluya. Njengoba bazalwane ibe nobubele bazalwane. Umzalwane umuntu onobubele. Yebo, odlekayo umzalwane abe nobubele nje umzalwane. Uthi ukuthi lo muntu umnandi. Hayi ungangeneki. Haleluya. Umbone nje abe nje usuyakade sona, ngicela ukukusho lokho. Akangeneki nje, akasidani isono, ngiyafunga. Haleluya. Kodwa ulikhoni nje. Ukhona nje ufuna nje ukuthi abe nje nguye nje ayisindise leyo nto. Siyade siba nobubele thina. Siba nobubele thina. Ilanga nelanga nobubele namhla nakusasa nobubele. Ayi sasa sekushintshile. Sasa sekuvuka inqomo. Cha. Yes, nobubele thina bazalwane. Nkosi yomsini kusisi. Haleluya. Hey bakithi sinobubele, siyathobeka. Siyithoba. Hey phesho nje ukuhlabela ukuthi sithobeni phansi kobuso benkosi. Khona iyongiphakamisa. Ah Nkosi, sithobeni. Ah Nkosi. Hayi kube khona usithole nje sibe ngwada usithole uthi ube nesithunzi awusithobile. Haleluya. Yabona umzalwane ufuna abe nesithunzi umzalwane. Uthi noma ngihamba edolobheni uzibone ukuthi hayi khamba omunye umuntu. Umuntu azakwasabe ngoba wena umbe sihamba sembethe uNkulunkulu. Hayi Nkosi yami sembatha. Ikhona lapha lemphethe. Haleluya. Into lokumba kukhombisa ukuthi hayi unoshintsho lo muntu. Uyalipha leso inyama njengawe. Kodwa khona lento, khona lento ethe qobuye nomzalwane. Haleluya. Haleluya. Nkosi yami siyathobeka. Haleluya. Verse 9 uthini? Uthi ngaphindiswa okubi ngokubi nokuthuka nokwethuka. Uthi manibusise ngoba nabizelwa lokho manithi lokubusisa. Asiphindiswa okubi ngokubi. Ukuthi uhlengiwe waye wangenza ukuthi hayi mina hayi ngenze ngixolele mina. Angeke. Haleluya bazalwane. Yey bazalwane, phathina sinjani? Asiphindiswa okubi nokubi. Uthi ayi cha, manje nakenze ngikhulumisa. Enze ngikhulumise lo muntu lona. Khona into angenza yona. Yebo bazalwane, asiphindanise phathina sathola ifa kanjani lokubusisa, sabizelwa. Efani lokubusiswa. Haleluya, siyazi lento leyo. Haleluya bazalwane. Haleluya. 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 Uthi thina ngoba sinizidle ini ifa lokubusiswa. Uverse 10. Uthi ngoba umuntu ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle. Yey, wonke umuntu ethanda ukuphila ebazalwane. Haleluya. Ukuphila nje ube khona uyathanda ukuphila. Haleluya. Beye bazalwane bangathi nje ayi manje funeka wena uzofa kuhlelwe kusasa. Akekho umuntu ofuna ukufa, ngiyakuphathisa ukuthi hayi ngiyafuna ukufa. Cha. Uthi uma wena uthanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle, wonke umuntu uyafuna ukuthi nawe unyaka ozayo kube khona izinto ayibonayo. Ah Nkosi yami, phaqanda nansi indaba. Hayi indaba. lokhona lokhu lathi mncane lokhona lokho nathi umonakalo. Ha Nkosi, haleluya, haleluya. Nqanda ulimi lakho kokubi nezindebe zakho singakhuluma inkohlise. Sesikholwa, asikhohlisi thina. Haleluya, asikhohlisi, siyakholwa. Haleluya bazalwane. Thola umuntu nje kumbe aze la ngoba phela ubufakazi buyabizwa nje, hayi abazalwane bazofakaza. Umuntu abe nesibindi nje eze ngaphambili azi kahle ukuthi khona izinto angakayiyeki, afakaze aluthi uNkulunkulu, ukumkhohlisa uNkulunkulu lokho. Haleluya bazalwane, asingakhohlisani, masibambile, asibamba lona lodwa engaqhubeka lutho. Siphethe ivangeli eyinkobe. Haleluya, ivangeli engathandwa ngabantu. Haleluya, ivangeli ukuthi abantu bawenyanye ungenze lutho, uphethe abantu impela. Haleluya bazalwane, ungathi ngathi mina nesiqwaqwa awunaso, uphethe lento engathandwa ngabantu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngicela ufundele ivesi elilandelayo. Adede ebubini, enze okuhle, afune ukuthula, akujonge. Hey Nkosi yami, sidede ezenzeni izinto ezinjani ezimbi. Sifuna ukuthula thina, thina singabokuthula bazalwane, sithule phambi kukaJehova. Usho njalo umhlabeleli ukuthi ukuthula kwenyama osenhliziyweni yami. Ha Nkosi, thina singabanjani? Singabokuthula. Yes, senze izinto zenkosi, masithule nje, asithule mahhala. Khona izinto esiyisenzayo esiyibonayo ezikamoya ingcwele. Haleluya bazalwane, masisithule zikhule khule, siyabona ukuthi la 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 la. Haleluya bazalwane, singabokuthula thina bazalwane. Hey, sifuna ukuthula sikujonge. Uverse 12 uthi ngokuba amehlo enkosi aphezu kwabalungileyo. Amen. Enkosi, siyakhonza inkosi, iyafunga mawudlela endleleni yethu uthi hayi lona uyadlala endleleni, uyadlala endleleni. Amehlo enkosi aphezu kwabanjani? Abantu abanjani? Abakholwayo. Haleluya bazalwane, alabalungileyo. Iphinde futhi inkosi ibe phezu kwabantu abanjani? Abangalungileyo. Isihlola sonke, akekho umuntu engamhlola ukuthi njalo ngoba sowalahla wena. Cha, ngeke uthi kuhlola, sihlola sonke, abalungileyo nabanjani? Nabangalungile. Haleluya, haleluya, haleluya. Uvesi 13 uthi pho ngubani ongalimaza uma nishisekele okuhle? Singalinyazwa ngubani masisekele izinto ezinhle? Sikhona nje ngoba sisekele izinto ezinjani? Ezinhle. Abantu bayibone sho njalo umhlabeni uthi nabantu babone sihambiso kwakhe. Yeah, ngisho umndeni ubone sihambiso kwakhe. Abantu bangakhali nje emndenini ukhona, bekhala bethi ayikhona, hayi uyakholwa, kodwa ube ne-question mark, ifunani ukholwa? Hayi Nkosi yami, ifuna i-question mark ukholwa, ifunani? Ngoba wena wangena wathi fit wankosi akhona la ongafani lentombane mazi uMathemba wasibiya ngoba isigodi sakithi kuthiwa kwathusazana, uyamazi uMathemba wasibiya lona osindisiwe, bathi hayi usiyamazi impela, kodwa hayi bo, khona izinto, khona izinto ezingashayi abayibonayo, ngoba bayibona abantu bathi hayi akusilo lela, akusilo, bathi akusilo. Nkosi yami, babazi ukuthi akusilo njalo, iliphi abaphethe labasile eyilona. Haleluya, haleluya bazalwane. Ama ukuthi pho ngubani owalimaza uma shisekele okuhle na? Haleluya, uthi noma hlupheka ngenxa yokulunga nikusisile. Yebo, uthi noma singahlupheka silungile sinjalo, uthi sibusisile. Ngoba phela uma ukhona uma ngathi wena ulunga, ube ngathi wena umuntu omubi, akazi noma kini yenzeka, ube ngathi nje umuntu omubi ngisho emndenini, ube ngathi nje unjani, umuntu omubi. Awungemubi, lento iphethe yabalimaza. Ya Nkosi yami, yabalimaza. Abathi bayabheka Nkosi yami, noma ngathi khona izinto ezenzekala, babona nje wena uphumelele, bathi hayi khona wenza ngani, ngoba wena ukhona le, khona lento iphethe. Ha Nkosi, abangayazi, bona nguwe wedwa, bona nguwe wedwa bazalwane, egameni likaJesu. Haleluya. Ah Nkosi, siyabonga. Uthi nibusisiwe, uthi siyahlupheka ngenxa yokulunga, usafare ngenxa yokulunga kwakho, kube ngathi nje wena hayi umuntu omubi, kube ngathi bona kahle ke bona, kube bona bebabi, kodwa kube ngathi bona bahle. Hayi hayi, iyabashaya lento, iyabashaya Nkosi yami, iyabashaya. Hayi bona ukuphila impilo le sathi uzohluleka, bathi hayi nje ukuthi bathi bayahluleka, bathi hayi bazohluleka, uzohluleka. Ungesabi, ucela uqhubeke lapho. Pho ubani onganilimaza uma nishisekela okuhle na? Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe. Ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki. Kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhliziyweni zenu. Hey Nkosi yami, kuthiwa singakhathazeki, singesabi nokwesabisa kwakho. Haleluya bazalwane. Hey kuthiwa singasabi. Bayasabisana bazalwane. Uthi futhi kunalokhu kuthiwa simngcweliseni. Hey empilweni zethu siyamngcwelisa thina siyamngcwelisa isikhathi mahhala size la singamngcwelisi. Siyamngcwelisa. Sathane akafundi phela athi hayi suka ngcwelisa ungcwelisani. Kodwa siyamngcwelisa uKristu enhliziyweni zethu. Haleluya bazalwane. Siyamngcwelisa. Haleluya. Siqhubeke. Kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhliziyweni zenu. Nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba elibi. Hey Nkosi yami, siyamngcwelisa bese siyaqala ukuba sibalungele ukubaphendula. Ngoba esinye isikhathi bese silungele ukuthi sibaphendule ngento esiyaziyo. Ihlule lethu. Uma nje Nkosi yami ngizothini? Bese ngibuza kanje usuyahluleka ukuthi nethemba lakho linjani. Yey asiqale sibalindele Nkosi yami ukuthi babasibiza sizothi. Haleluya. Haleluya. Hey Nkosi yami ukuthi verse 16 uthi kodwa nibe nomnene nokwesaba. Sibanga abantu abanjani? Abamnene nokwesaba. Sesaba indaba zikaNkulunkulu. Sesaba ukuthi ngabe siyiphethe kahle lezi ndaba. Haleluya. Sibe nombezo omuhle. Oh Nkosi yami bathi kusindisiwe unembeza ungenani. Hey asilethe konembeza. Uthi Nkosi yami ngabe ngisindisiwe impela yini? Uthi unembeza owathi usindisiwe ngempela. Uzomlanda unembeza. Ukuthi wena vele uthusindisiwe kodwa uwena othiwa wena umyekile. Haleluya. Hey sibe nonombezo omuhle Nkosi yami. Hey singayisoli ukuthi ngabe sisindisiwe ngempela yini. Hey ukuze ukuthi kulokho abantu ebangabajabhiswe. Hey laba bathuka uhamba ngokuhle kuKristu base bayajabhiswa. Babathe Nkosi yami kaphisa ukuphila usilele evangeli. Usilele inkinga evangeli bese bayajabha. Kodwa hayi besithayiwe ayikhona lento kodwa phuma munye phumule esheshelezini. Athi hayi ayikhona lento. Ayikhona. Sekushintshile bese ayikhona lento. Ngawe silele. Bawuhambe kahle. Haleluya. Ngoba kuthiwa uhamba kuthule. Abakufuni ube ngathi wonke umuntu akahambe esonweni. Cha, akusuba njalo bazalwane. Bakuthuka uhamba kuthule. Haleluya bazalwane. Haleluya. Verse 17. Athi kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle. Uma kuthanda kaNkulunkulu masihlupheka, hluphekela izinto ezinhle. Kuhle lokho kuJehova. Uma kuyintando kaNkulunkulu. Hey Nkosi yami kuhle lokho. Haleluya bazalwane. Kunokwenza okubi. Uthi ngokuba naye wa uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono zethu. Haleluya bazalwane. Yebo wahlupheka kwaba kanye. Yebo uKristu wayengenela ngisho lethu icala. Yebo wayengenela ngisho lodwa icala. Kodwa wahluphekela thina. Yebo wangena esiphambanweni. Yebo wafela izono zethu nawe. Haleluya. Engenela ngisho lodwa icala. Haleluya. Haleluya. Itholungileyo ngenxa yabanjani? Yabangalungile. Olungileyo ubani olungileyo? Kristu. Haleluya. Ngenxa yabangalungile. Haleluya. Abantu abangalungile ngobani? Kwakuyithi singakamukeli uJesu. Kwakuyithi hayi manje kodwa kwakuyithi singakamukeli uJesu. Hawu Nkosi yami. Kwakuyithi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngenxa yabangalungile ukuba asise kuNkulunkulu ebulawa enyameni. Yeyi ukuze siye kuNkulunkulu wayenze njani? Wayebulawa enyameni kodwa ephiliswa kuphi? Emoyeni. Hawu Nkosi yami. Hawu sabekezelelwa Nkosi yami, sabekezelelwa. Singesilutho kodwa wasibekezelela uJesu. Hayi wathi nakumoni ngomlandela ngize ngibeke phezu kwethuna. Hayi uthi lokho ngimfune njalo. Ngize ngibeke phezu kwethuna. Nkosi omsinibusise. Ake sifunde nje incwadi yokugcina ke. AbaseRoma 12 verse 1 no verse 2. Haleluya. Sihloko sithi ukuhamba okungcwele. Verse 1. Ngakho ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba Ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ningalingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwe ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Haleluya bazalwane. Haleluya. Lapha ku Roma 12 verse 1 kuya 2 ithi ukuhamba ngobungcwele. Haleluya bazalwane. Kade uma sikholwa thina sifuna sihambe ngani? Ngobungcwele. Akulona ivangeli bazalwane uma ungahambi ngani? Ngobungcwele. Ithi njengoba umbiza yengcwele, manibe ngcwele ekuhambeni kwenu konke. Yebo bazalwane, sihamba sinjani? Singcwele. Uthi ngiyancenga bazalwane bami ngobubele bukaNkulunkulu. Siyancengwa Nkosi yami. Hey, siyancengwa. Wena kithi uyazi ukuthi bayicela Nkosi yami. Ufuna isikhathi noma abantu ukumkhombisa lento, umncenge ukuthi ayithathe. Hayi, uthi siyancengwa ngobubele bukaNkulunkulu. Uthi siyanikela nomzimba. Haleluya. Yes, khonza siyanikela imizimba. Lo mzimba ukhonza kahle unganikeliwe. Uyanikela qha. Bese siyavuma, bese siyalunga izinto. Yes, nikela. Ukunikela kwenze njani? Ukuthatha lo mzimba ungabusibo wakho. Haleluya. Kube ngokaNkulunkulu, kube ngokaJesu lo mzimba. Haleluya. Uyawunikela bazalwane, usewunikela umzimba. Haleluya. Ibe umnikelo ophilileyo. Yeah, uthi ungawunikela bese uyaphila. Yeah, uphile lo mzimba. Haleluya bazalwane. Ongcwele. Yeah, uyanikela uyaphila, ubithi ubanjani? Uba ngcwele. Nkosi. Ungcwele Nkosi yami ngoba besehlula bazalwane. Yeah, besehlula ungcwele. Hayi kungakho kukhona phambili. Haleluya. Yeah, bahlabelela abantu. Nkosi yami. Yeah, bahlabelela abantu. Yeah, ungaze bathembe. Kodwa uNkulunkulu doyi igama lesivala. Ukho ungcwele. Haleluya. Yeah, bashumela abantu. Ha Nkosi. Wathi ndize ukuthi babuhambise okwakheni uthi nabantu babone uhambise kwakho ubathi uyalibheka uthi ayikhona akusilo akusilo. Haleluya. Yeah bazalwane, haleluya. Usebangcwele lo mzimba ungcwele wophela bese awusebenziseki phela umzimba uma ungcwele awusebenziseka. Unobathi uyabheka nje uJesu ufuna ukusebenzisa amafutha emzimbeni akadingi amafutha. Haleluya. Eh akadingi ngawo, ufuna ukumxoxelile wabhukusha igazi likaJesu. Ah Nkosi, umzimba uzosebenza. Haleluya. Ah Nkosi, uzosebenza umzimba. Hey, haleluya. Haleluya. Ophilile ongcwele. Uthi ungcwele futhi wasungcwele sobhukushile igazi likaJesu bese uyathandeka. Ah Nkosi, bese uyathandeka nomzimba. Bese uyathandeka umzimba. Ah uphethe into enkulu. Kade ngesinye isikhathi uyinikele ekholweni. Haleluya. Uba bayidlala noma inhlamba zikaFaro. Haleluya. Yebo masungena kuJesu ube muhle bese uyathintitha. Hey Nkosi yami, bathi yena yabona usiphuthu njani? Unene kangena kuJesu, wokugeza. Wabala bakaJesu kunesigeza sezulu. Haleluya. Wokugeza. Wathi umsipho wathi uyimpela. So ayinikela kuJesu. Haleluya. Ubusunomzimba onikeliwe. Haleluya. Hey Nkosi yami, ongcwele othandeka kuNkulunkulu ube ukukhonza ngokuqondo. Sungcwele sewuthandeka bese sikhonza, sisiqonda into esikhonzayo. Bese siyazi, bese siyazi into esikaNkulunkulu. Kuthi le hayi bangabayamisa kuNkulunkulu. Nkosi omsimbusise. Haleluya. Uverse 2 uthi ningalingisi lelizwe. Oh Nkosi yami, oh ngoba kenzeke isikhathi sesikholwa. Nathi bese sifre siyangena entweni zasezweni. Uma ukuthi lo mzalwane ngabe fanele into ngabe akayenzi, kodwa nawe uyayenza. Kodwa singalingisi lelizwe. Ah Nkosi yami, asingalingisi. Asibe nomehluko thina. Haleluya. Bese siyaguqula. Kwenziwa inqondo yakhe. Inqondo yakhe ibe njani? Ibe ntsha. Ha! Nathi mafuthi ufunde indala. Inqondo iyageza inqondo. Haleluya. Geza inqondo masufunda basufundisiwe bazalwane. Isusa izinto ezindala ucabanga izinto zezulu. Hey iyageza into umqondo. Haleluya. Haleluya bazalwane. Amen. Ake siyageza inqondo. Yena ukuze nibe nokuhlolisisa. Hey okuyintando kaNkulunkulu okuhle. Ithi bese geziwe bese siyahlolisisa. Siyabona ukuthi ayikho Lokho kusiko ngoba seyigeza ingqondo, kodwa ngeke uyibone lezinto iyogezwanga. Hey, seqala into endala ngeke uyibone. Angeke, angeke Nkosi yami. Haleluya. Wasesigeziwe okuhle, okuhle ubona ukuthi hayi ke lokhu kuhle uNkulunkulu, lokhu kubi. Ngoba inkathi itshela isegeziwe. Agezi qo. Haleluya. Awu ngokuthandekayo. Hey bazalwane, sibona izinto ezithandekayo uNkulunkulu bese bese ithandeka lezinto bese siyaphelela. Ah, Nkosi khala ngengqondo Nkosi yami. Ngoba ucabanga into eningi, ucabanga into eningi ingqondo. Yonke into ifika ingene engqondweni bese ihambi hambi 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 hambi. Isikhathi isifela senhliziyweni yone. Haleluya. Hey bazalwane bese siyagezwa. Sigezwe lesigezo sikaNkulunkulu anigeze. Lwe, korojwa bekorojwa. Ah, Nkosi yakorojwa. Lapho into endala, hey vele izinto ezintsha. Hayi lokho sikhuluma umuntu omdala wekambe ekhaya. Hey sikhumule lezinto bese siyadala Kristu. Haleluya, siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ake ngime lapho egameni kaJesu. Cela amanxele ngaphambili azosikhulekela. Haleluya.